nomhlaba ngiyabingelela kubo abakhona emakhaya. Uma uwumuntu wesintu kudinga ukuthi uzivikele, noma kuthiwa umuntu okholiwe udinga uzivikele ngokwempilo, uyivikele inyama. Ikhona emoya ebumnyama, imimoya yemashwa le eyenzakala emakhaya engihlala kuyo. Futhi la ekhaya baphupe abantu balakha balala nenyoka, balala nabotikoloshe, baphupe badla. Ebusuku kube khona into ezibakhamako. Uvikele umuzi wakho, uwubethele, uwulungise, uwucinise even nemzimba wakho. uNkulunkulu ukhona, uNkulunkulu usiza umuntu oyisiza kumbukelo khona ekhaya. Imali uyayidinga mbukelo khona ekhaya. Zikhona izinto ekumele zishiswe ukuze kube khona okukhanyako phezu kwempilo yakho, kuvuleke imali, kuvuleke inhlanhla, into zibe zinhle zikhanye mbukelo khona ekhaya. Khona vele ukushisa ngelinye lamalanga, kusuke imoya emibi ekhaya, kuvuleke imali empilweni yakho, uphuphe nakahle, imali ize kuwe, imali ikuthande mbukelo khona ekhaya. Ngoba kukhona abantu noma kungathiwa awukudingi okwesintu, kukhona abantu bazokuthakatha ngento zani zesintu mbukelo khona ekhaya. Uma sibhizi ngesintu mbukelo khona ekhaya, asikaphumi emasikweni, masikweni abomkhulu nabogogo, asikaphumi kuwo mbukelo khona ekhaya. Abantu asebalala emathuneni asibakholwa, kepha siyakholwa ukuba bayasizwa, bayasibona futhi. Kusho iBhayibheli lithi abakafi kodwa balele. Mbukelo khona ekhaya, umuntu olele-ke makacabange ngaso sonke isikhathi. Mbukelo khona ekhaya, ukuze ubukeke umuhle uyazigeza, uzikline, uhambe ubuke esibukweni, uyibone umuhle. Ukuze impilo yakho iye phambili, ube nemali, uthole umsebenzi, uganwe, ushade, ulotsholwe, uthenge imoto, uphumelele empilweni, uvuleke amathenda, uvuleke amabhizinisi, into ihambe kahle. Yisukumele impilo yakho uyikline mbukelo khona ekhaya, ungathi uNkulunkulu ukhona mbukelo khona ekhaya. Ngeke uthi uNkulunkulu ukhona kodwa ube ungagezi, ungachini ekhanda, ungazenzi ukuthi ube muhle, ubukeke umuhle ebantwini bonke. Buka umuhle ezitheni zakho, entweni oyifunako yilungiselele mbukelo khona ekhaya. Ukuze kuhambe kahle ube nokukhanya ngaso sonke isikhathi, lungisela impilo yakho mbukelo khona ekhaya. Zwana ngami, uDokotela uDlamini Mthandazi, eMpumalanga ePitori. Mbukelo khona ekhaya ulakhanyisele, akunikeze amandla. Ngithi manje ngalento engiyiphethe le, sadawana lesi, makulunge into zakho mbukelo khona ekhaya. Phumelela empilweni, amathenda, ibhizinisi, imali, inhlanhla, amaphupho, konke okwenzako makube nenhlanhla. Ngisho la ekhaya makukhanye nakuwe. Inkosi ikubusise. God bless you. Ngikuthanda kakhulu mbukelo khona ekhaya. NgiseMpumalanga-ke mina ePitori, ngumthandazi, ngisayona. Sikhona iwasho, khona eMakhandlela, siyakuphosela mbukelo khona ekhaya. Okunye kudinga ufike khona ekhaya, sizokuhlamba ukuze ukwazi ukulwela into zakho. Mawuthemba ukholwa, fika kumina, kuba nemalapha endabuko ungala ufuna khona. Inkosi.